Hallelujah. Hallelujah. Sizemhlanje ubunkulunkulu. Jesus, praise the Lord. Hallelujah. Mawukuphela nje entabeni yasesiyoni bosho usuka Chingisayini mhlanje. Jesus, ubunkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngakho mawufike la kukhuluma izinto engakhulumi emhlabeni. Esithi masifunde iBhayibheli basitshela abanye bathi kwathiwa ke lokhu kunamathisele ngophawu. Ungakuvula umunye athi ngakuzwa wasethunga kulobi. Hallelujah. Ukuze ungafiki kunoma kubani. Kodwa entabeni yasesiyoni uNkulunkulu wangibizayo basho njalo kimi uthamba ke ngithuma ukuyokushumayela zonke lezi zinto engathi ayivalwe. That's my calling bazalwane. Hallelujah. Ngakho ngizwa ngikhuluma nje izinto engakhulumi. Nje lokho engangithe akunamathisele ungakhulunywa nalokho abakuzwayo. OJohana athi nasenza kuloba kodwa laselithi izwa kulobi. Jesus. Baba kwenza ukuthi kungafundwa nombani isikhathi singakafiki. Ngezwe abazalwane. Hallelujah. Manje noma uze entabeni yasesiyoni uze kuleyo ndawo. Jesus. Ingakho abanye mabe kuzwa kuyabadida. Bavumelekile futhi ukuthi bathayikholenda. Ngoba vele izinto ayazo uNkulunkulu uthi ukwayiloba kwakuzoba inkinga kakhulu. Uyacabanga ukuthi kube kwakulotshiwe bese kufanele sikwenze bese sithi ayikho lento. Uyabona sasoba senkingeni engakanani. Sasiyobe siphika okulotshiwe. Sasiyobe siphikisana nemibhalo. Futhi sasiyoba nenkinga yokuthi sithi sikholwa njengokusho kombhalo kodwa bese kuba khona izinto esiphikayo. Hallelujah. Hallelujah. Masizelana sisemhlanganweni noNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ayazi abahambisiyo bazalwane. Sabonana emhlanganweni noNkulunkulu. Hallelujah. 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 Masizela sizokhuluma ilanguage yoNkulunkulu. Ngoba umuntu ngekubambe. Hallelujah. Hallelujah. But these are the things I said masiyikhuluma. What I like about them bazalwane into enza ngikhulume ngesibindi futhi ngingakholisi futhi ngingafuna ukuchaza. Ilento ethi what I like about them ukuthi yilezi ijumayele nje ekwazi ukuactivate umoya. Jesus. Ngoba ngesikhathi ingqondo inyamilwe the spirit kicks in. Yesu bazalwane. Futhi ikunyusela kwenye level ngoba iyayigcina ingqondo icine bese ezengenelela. Umoya ongcwele. Sisuke simprovoka. Alibonwe igama likaJesu. Ngizamkusho njalo bazalwane ukuthi ukuphile ndawo ngifike ke ngizothandaza eqaleni angimukelanga umuntu angibingelelanga umuntu. Kodwa ke ngivumelene bazalwane manje ngithathele ithuba ngibingelele. Ngenza into engayijwayele. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelele ibandla likaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelele abathengiweyo nabazuzwayo. Ngiyabingelela ingcebo zenkosi zonke egameni likaJesu. Ngiyabingelela ngokukhethekile. Amen. You are very chosen men of God. Hallelujah. Nikhethiwe kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu nje akaboni ibhansela ngoba uyabhanselana. Hallelujah. Anibhanselele ukuthi ngikwazi ukusukalela umhlaba uvuza kangaka. Nizomela umuntu wesifazane. Anibhanselele lokho. Umuntu wesifazane kodwa nithi nizwe uNkulunkulu because I don't think ukuthi khona umuntu ongafaka upetrol wakhe asuke ezolile udili ezolala empeleko. Hallelujah. Hallelujah. Futhi lo mhlaba uyanyakaza ukuthi wesifazane bathule. Hallelujah. Kodwa bona bazomlalela. Amen. Kusho ukuthi banesambulo bazathu. So I greet them ngokukhethekile ngababingelele egameni likaJesu. Ngiyabingelela omama, ngiyabingelela obaba, ngiyabingelela obhuti nosisi egameni likaJesu. Hallelujah. Ngiyabingelela ke mangisho kanjalo ngisho kubantu. Kodwa basesile eNkulunkulwini kuthiwa akusekho wesifazane, akusekho wesilisa, akusekho umJuda, akusekho umGreki. Hallelujah. Masikhuphukela kuyenda inkosi kushibona banesambulo. Yabo inkosi bambulele. Hallelujah. Kodwa singamadodana ophezukonke sonke. Amen. Hallelujah. Ubishop ke bazalisela ikhonsisile kahle kakhulu. Benikudinga lokho kukhonzwela benikudinga ngempela bazalwane. Because into ezowala iyasinda kakhulu. So ibidinga khona ukuthi igazi lidedeleke ukuba ifike ningakadedeleki kahle bekuzovela iqine kakhulu. Amen.
into ezobola inkulu kakhulu. I do believe ukuthi ngiyacabanga ukuthi I don't know. Angikhona ukuthi ukhona umuntu owayikhuluma emhlabeni. That's my belief. Akaze ngimuzwe. Mhlawumbe komunye useyosho ukuthi ngake ngamuzwa usibanibani eyikhuluma. uNkulunkulu wangibizayo kwasho njalo. Thumela ikhuluma into engazange khulunywe umuntu emhlabeni. Angisiza ababiziwe kule greeting yami. uNkulunkulu ongibizile wangithuma ungifundise into ethi uma ngikhuluma nawe ungabohambi ufune approval kwabanye abantu. Wathi ungacheki around ukuthi abanye bashumayela bathini. Wathi ungalenzi futhi iphutha lokuyiverify into engikunike yona ukuthi ucheck abanye ukuthi bona bayisho kanjani. Wasethi kimi kuyobe kuqashulelana kwami nawe lokho. Amen. Bayazwa abantu abathunywa uNkulunkulu. Wathi uma ngikutshele wena usho ukuthi wathi ungayiverify nalama colleagues oshumayela nabo. Say it as it is. Bese ulinda kimi. Ngezwakala bazalwane. Wathi ngoba uma ungahamba uyicheck uyiverify wathi kobe kuqashuka kwentambo oconnected ngayo kimi. Hallelujah. Ngisiza umuntu bazalwane when I open my mouth to speak i-content ngisho umuntu. Uma sibona abantu bakaNkulunkulu ababiziwe namhlanje benje bazalwane sukumela before ngizothandaza ngikhulume ngeTower of Babel uNkulunkulu azoyidiliza. Lena enye yezinto eyakhiwe ngayo. We the called, we formed some forums, we formed some groups, we formed some partnerships. Sasihlala kule partnerships discuss. Savume kwasebakhona lo ligagunyana phakathi kwethu. Okwazi uyibeka kahle asigoqe sonke. Hey sithi uyezwakala. Kanti asizwa uNkulunkulu. Sizwa ubugadi bakhe. Sasesivumelana laqala ibandla lakhiwe. Nakhupha ulibona linjena namhlanje. Navume abantu abavumelene bethi yabona lokho esivumelane ngakho. So hamba ngakho size simbone uNkulunkulu. Kanti abasimbona uJesu. Kamala Faith wakamdisi Sibongo. That's my name. Ngalethwa umzali wami kanti lisuke emazulwini. Until I met God ngase ngiyadiscover ukuthi akusiyena owangitshaya. Kodwa bengalethwa emazulwini. The faith sent to planet Earth ukuzo restore the faith. That is who I am. Mhlawumbe ngibona ngilingakho ngizokushumayela ukholwa ngize ngibe ngonyawo lodwa basala bathi emuva qhubeke ngithi kodwa khona yikho. Ikhona futhi kungisebenzela. Hallelujah. Bazalwane ngiyabingelela egameni lika Jesu. Ngizamnyusela eNkulunkulwini inkulu kakhulu into engizoyikhuluma la. Hallelujah. Manje njengoba ngikhuluma kanje sizakukhuphuka nokusondela. Ngezwakala bazalwane. Hallelujah. Because kubalekile uma umuntu uphila discover yourself in Christ. Asingasho nje ivesi elithi in him I live, in him I move, in him yabo kube mnandi slogan kanti awukayitholi kuye. Ngoba uma uyithola uyifuna uthola identity nikeze package yempilo yakho. Uma ungakayitholi uNkulunkulu awukayitholi package. Ingakho umuntu uhambe babili noma yini ayizwathi sengizokuthiwa ashonele uphinde uzosekuze kuthiwa bazalwane. Hayi nje akene ngishayile izandla bazalwane ungaqala ushaya ngezo. Akene ngishayile izandla bazalwane ukuthi njengoba kumanje ngino 14 years you will call in full time. The message I preached on the first year it's the same message I'm preaching. Kuze namhlanje ukukholwa ukuthi usayikho for 14 years. Ukholwa bazalwane. Mina ke angikhulumi nangento ethi nje ukuvula ivesi ukuthi ulihlangahlanganisa ama notes. Mina ngishumayela ngisho ukhuluma ukuyoshumayela ethi gqi. Eyathi gqi qala ukuyithola bazalwane. Yasinda mina ngathi mangiyitshela kade yasinda umhlaba. Kodwa kuze kube namhlanje ngisenkulujo. Futhi ngizawusithela ngikuyo. Glory to Jesus. Noma ngabe umbhobho wesibhamu phambi kwami uthi deny your faith. I will tell umuntu opheki shoot me because I will not deny my faith. Ngizofela kuyo lento. Ngishonela lela ngizofela kuyo lento le. Alibonga igama likaJesu. Ngizofela kuyo le lokhu ukholwa ikona engikhethe ukufela kuyo.
oyofika uhlale kuyo. Look at the glory, look at the reward. Ngase kunganele uNkulunkulu. Cabanga ukuthi indaba ngashiya umsebenzi, I saw the glory. Cabanga ukuthi indaba ngashiya ifamily yami, I saw the glory. Cabanga ukuthi indaba ngashiya abantu engangihlala phakathi kwabo, I saw that. Ikhonke ngayibona. And as I walk the closer I get them, I see this glory in its true form. Asikhathi ngisondela ngiyabuya ngiyibona ikhaya. Manje ngiyabona umuntu osebenza ukuthi ngijike usubedlala ngesikhathi. Ingakho abanye abantu babethi ngistabone yazi bazalwane. Into engaza ngibe stabone ikasule ngayibonayo. Amen. Stabone vele nami ngiya understand, but it's a glory I saw. Alibonga igama likaJesu. Why I'm saying this bazalwane? Bambalwa abantu abaqala beshumayela into ethile abasamile kuyo namhlanje. Bambalwa abantu abaqala abanye u3 years bemningi shintsha umuntu. Uyabona ngithi for 14 years bazalwane, angikhulumi ngo 14 years kumnandi, angikhulumi ngo 14 years ngidla amabheka, angikhulumi ngo 14 years kukhona ice cream, angikhulumi ngo 14 years kukhona amamilkshake, khuluma ngo 14 years kukhona nendlala phakathi, khuluma ngo 14 years owangishaya zaka ngasuka ku size 42 ngayomba ku size 28, khuluma ngo 14 years kodwa ngema ngathi angeke ize ngishintshe, ngeke ize ngiphike, come what make mamane ngife fele kuyo. Akhuluma ngeke befuna bazalwane, but I stood firm in faith. Sanibonana. Hallelujah. Ithina lento kuyamiwa bazalwane ekholweni. Kuyamiwa ekholweni, ningahlihli novalo. Ayikho into nje ukuqhubeka ukholwa uswaswa kulelo ekholweni. Abantu ababephila nawe 14 years ago babehlangana nawe namhlanje, bahlangana nawe sebethi uSibanibani usakhuluma izinto enje la usasho kanjena. Umuntu wayibhilida kangaka usevumelana nazo, usethule. Omunye wathi inja isifa kuyithambe emlonyeni ayisakhonkodi, bathi yayikhonkotha ngezikhathi zayo, manje sebayifaka ithambo. Hallelujah. Amen. Ngiyafakaza bazalwane, ngiyasethula uthi ubani lo phambi kwakhe. Abanye baqala ukufika ekhaya, we welcome them entabeni yasesiyoni. Everything has been done. Nemukelekile bazalwane. Amen. Hallelujah. Angazi mhlawumbe bengithema ngishukuma ngizocheka ukuthi esibaba ababizi bishop abafundisi esibaziyo. Is there any pastor bazalwane in our midst okhona ongabizwa ongabingelelwanga? Because abanye bazalwane sibaza ngithi lapha kuseNtabeji ukhona umfundisi esingamrecognizanga bazalwane. Siyabulwela ukuba recognize bonke angathi bangishiyile. Uma ngekho siyabonga. Hallelujah. Amen. Kule ndaba bazalwane namhlanje ngiyacela ukuchaza kade ngicela nje ukurecap emuva. Unfortunately most of the people were not there. Asibonge bazalwane abahamba nathi baphumelela kwinkonzo kwiconference kaDisemaritzburg. Bazalwane you missed out abangayazi besana inkosi yayiqeda convention lapha. Ngisho lesikuyo yaphela lapha ngaze ngabatshela lababekhona ngathi kule eyi17 18 19 sizobe sidansa kuphela. We'll be celebrating the God isihlangana naye kuleyo ndawo. Wakhuluma kanjena nakithi. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane uhambe nathi sahamba kahle. Amen. Hallelujah. Wakhuluma izinto ezinkulu, wakhuluma izinto ezinkulu engakhulumeki kubantu, kodwa inkosi yokwenza ngelinye ngasilithola ithuba. Alibonge igama likaJesu. Ngiyacela bazalwane ke ukukhuluma ngicela ukukhuluma njengokubizwa kwami. Ngithema ngiseMaritzburg into enza ngithinta indaba yakho ngathi uNkulunkulu said to me hlele ngelinye ilanga yoshumayela. Sometimes uzoshumayela enindawo babuthelezi uyayibuka ngamehlo uyiweye njengomuntu bese kuba lento ethi no yazi le message ayibafanele laba bantu. Amen. Ngiyangizwa bazalwane bayangizwa bashumayela khona into noma kuthiwa uthandaza uNkulunkulu akunikile, kodwa mawusufika bese ubuka ngamehlo
bese uthi no yazi le message ayikafanele. And God said to me, so uthi uNkulunkulu kimi, it will be a sin for you to preach i-message engithumeleyo lesser than the revelation of giving you. Angichaza nesizulu uthi kimi ngikuthwesa ijoka ekhambeni kwakho konke lokuthi isono sakho vele ngeke ngisafeba ngeke ngisazenza zonke lezi zinto. Angithi ngizwa manje ngibholoka ngokuthi 14 years ngayishintshana message, so kusho ukuthi akusekho okuningi ukubalelwa kimi, kodwa ngathola ijoka lesono wathi kuyoba isono kuwe ukungishumayela as a lesser God than the level ye revelation engikunikeze. Uthi ke njengoba ngisambula kuwe, ngisambula ke uNkulunkulu omkhulu, uthi kuyisono ukuthi usushumayela kubantu, ungishumayele lesa, usho kuyilevel ephansi kwale engizambule ngayo kuwe. Wathi uyangidethrona, uyangehlisa esihlalweni sakho, uyangehlisa, uyangidecrease. Yeso basihlala noma ngasho ukuthi uNkulunkulu uthi ngilindele ukuthi uma ngiyibule kule level ngembule kuleyo level, ungabuki ubuso babantu, ungabuka amehlo abantu, ungabukisha crowd crew ephambi kwakho. Amen bazalwane. Manje ke yiso leso sizathu why I'm explaining this. Into engizoyikhuluma labazalwane enkulu kakhulu kodwa idinga ukuhlala. Ngithunyiwe ke endabeni yasesiyoni namhlanje, sacela ukusho mhlawumbe i-theme esimikiyona ayikho kuma posters ethu, kodwa lo mhlangano uthi this is a meeting of eternities, where eternity meets eternity. Size emhlanganweni la kuzohlangana khona amaphakade. Nikhona bazalwane, size la kuhlangana khona amaphakade, size la kuhlangana khona iphakade. Yeso bazalwane, where eternity meets eternity. Yeso ngale bazalwane, abakhona la ekhaya bajwayele ukuza cishe khona i-gathering la ngakhuluma khona ngathi mina uthi uNkulunkulu ngicabanga kwaba strange abantu abaningi, kodwa njengoba sengichazile ngizokusho noma kunjalo. Wathi uNkulunkulu kimi ngathi mina uthi khuphuka uze sizohlangana ezulwini elisha nasemhlabeni omusha. Nekhumbula bazalwane ababekhona, wathi shiya umhlaba omdala uze nami ngishiya izulu elidala lizohlangana nawe, sizohlangana. Angithi yazi ukuthi yini ehlanganayo? Umuntu noNkulunkulu abahlangana ezulwini ebelivele exist, kodwa bahlangana ezulwini elisha. Amen. Omunye umuntu ungakuquestion abazalwane ukuthi uNkulunkulu uhlangana kanjani nomuntu ezulwini elisha elidala lisekhona. Izulu elidala bazalwane kade labe laqedwa. Okay, usheshubulo izulu nomhlaba sengiyakhuluma ke. Umhlaba nezulu kwasekela ngezwi, right? Siyavumelana bazalwane, cela sibe seclassini, angizokuvutha ngoba lento engisho kufanele ihlale, angifuni ukuvutha. Mhlawumbe iyongifaka inkosi ukuvutha. Izulu nomhlaba kwasekelwa ngezwi. Angithi bazalwane, kwakungekho izwi lakuveza, izwi laveza izulu, izwi laveza umhlaba. Amen. Kwa-exista isikhathi eside kukhona, kwaba khona isikhathi la engikhulume khona la kade sithandaza in our intercession, la ethi sezokuba kanye ngizamazamise ngiyakazise izulu nomhlaba. Yesu bazalwane, ibanga lethu angithi izulu nomhlaba kudalwe ngezwi. So now lizwi esephinda futhi elisheka. Niyezo bazalwane, ikhonkwane isekelo zezulu elidala nomhlaba omdala sezazanyazanyiswa. Nikhona ngenza ukuthi understand le letha amaphakadabi lawa zohlangana, because bazalwane why God engiwe ukuthi ngikhulume lento. Sivela kwisizini where abantu for many years, decades, mhlawumbe before I was born, people have preached about rapture. People have studied the rapture. People have studied ukuthi yoba kanjani nini
kuphi kanjani iminyaka u7 u3.5 enjani ngezokala bazalwane people bayayikhuluma irapture but namhlanje uNkulunkulu engiqhweba pertaining this subject ngezokala bazalwane woza ngithi mina akakuvumelanga abafundisi ukuthi ngiyofunda wathi wena ungayi eBible school wena woza kimi ngikufundisa ngezokala bazalwane so engikwaziyo ngikwamukela enkosini ngezokala so God said to me sekuyiminyaka eminingi abantu bashumayela ngohlwitho bashumayela ngerapture uthi but do you know ukuthi akekho osake wahamba wazi wafika wama kuleya ndawo where people are gonna stand for them to be raptured angilinganisa ngithi abantu abanila stage ngingalahle bazangazi ngithi abantu abanila ngime stage umnyango ngingakutshela ukuthi kungena bani umnyango kodwa ukuthi ngiyabona ukuthi ngena bani akusho ukuthi ngisemnyango nikhona bazalwane I can tell you about now unhle uyaphuma unhle usemnyango yena uyaphuma mina mangila ngifuna ukuphuma umnyango kunama steps amaningi ekufanele ngiwathathe fanele ngiqale kusukela ngehle ngey'tebhisi ngijike ngihamba ama steps athile before I get there and God said to me leli bandla lami linjalo lonke it's been years akekho wakwafika they preach about it they have studied it bagraduate labathwa into legama la eschatology try into abayifunda sistatali eschatology eschatology that's why they read about the end time is a study yabona ayikho basalale into uNkulunkulu ayimone njenge study of God without the encounter hallelujah ayikho ekasula uNkulunkulu njena leyo ucela ukusebenza leyo ngoba nimbonile ayikho emthuthesa njengabantu bestudy without the encounter ngoba umuntu westudy uba good ekufundeni incwadi ngithi sihlakaniphile la ekhaya mayebuya kubuya isihlakaniphi sizochitheka ngento kanti akazisibo sithi sisinike into kanti asinayo siyifundile into because anything oyistudishe unolwazi ngayo akusho ukuthi unayo it doesn't mean we have met the God of the study. Ususifundile study wa graduate you still have irresponsibility yokuhlangana noNkulunkulu walento awusakunazi uyahlangana noNkulunkulu wensindiso ashumayele insindiso size sisesida ungahlangananga naye you must meet the God of salvation hlangana noJesu wensindiso musuku mshumayezwa kuphela hlangana naye fika la uhlangene naye because irate yesono esiyibone badleli likaJesu it is because kukhona abakusindiswa abantu abashuyezwa insindiswa abahlangananga noNkulunkulu wensindiso that is why it's easy to kuyiwela esonweni hayi basabe bahlangana naye mina ngasho lokho ngokukhulu mina ngithi salvation yafika thina sihambe kwezinye izinto isono sisihudula yabona isono sibambela nje sihudula phansi sona shanga amakhosi wena uhamba lapha phansi but when
wangamukela uma ngamukela sahlangana uyalizwa iphakade hlangana ufuna ukuyizwa ngalento hlangana kwathi ngafike ngamamukela naye wayesengamukela sase sibambana kanje wayese lolu hamba ungibona angilihambi yedwa sibambene ngezandla kuomunye ukubambana nesandla nomuntu kanje angisho njalo safundiswa lokho ngithi kuomunye ukubambana nomuntu ngesandla kanje balesandla bona abantu babebambene ngezandla kanje usangamdedela lo ngoba noma ingadonsa ngamandla lesandla sakhe kodwa mabebambele kanje uma uyafuna ukuphuma babiza ukuthi kunqamuka imini impela uma naye mbaba ngeke akwazi ukusikhipha isandla ijali encounter noma wena usufuna ukuphuma ongabhene naye ngesandla kakudedela uJesu kuya ngokuthi ungabhene kanjani naye ngoba njengoba sila indaba injalo the right yesono ebonakala emadleni kaKristu yilento ethi kugcwele abantu besikhathi kugcwele abantu beyintshumayelo kugcwele abantu babalesizinto lesi social media lebandla ka social media ibandla ka social media nayo encounter inesiphithiphithi ubona laba baphithizela la iphone nazo phithi acabanga ukuthi bazophithizela njengabo nawe usekhona you still have to meet the God ophithizelwa ngaye Jesus hallelujah ngoba sangiyahlangana noNkulunkulu wayiqala eqaleni ngoba yabona ngisho ukuthi kuzohlangana namaphakathi eternity has come to meet eternity kule weekend owasephakadeni iphakade izohlangana nephakade alibonga igama likaJesu when you speak of rapture mfundisi ushobo uma ukhuluma ngerapture ukhuluma ngaleyo ukhuluma ngomuntu wasephakadeni eza kohlangana nowasephakadeni uma uJesu elanda ibandla uqhamuke ephakadeni lo uqhamuke ephakadeni ngezwe bazalwane so into ezokwenza umagnet mhlawumbe banishumayeza bathi umayibuthi akho mayibuthi esokufaka izwi the word will magnet you akusiphethe akusikhuba akusindlela okuma akusindlela okukhulumwa noma usukhulumisa umzali wakho if you don't have the magnet eyizwi kuwe awudala noma hlabelela noma shumayela kwalisiwa tutorial if you don't have into ezolala kwindawo niyazibazalwana ngicela ungayiqalikele phansi funa ingisekweni indawo because sike sayikhuluma bayazi abantu besindabola ngathi mina uNkulunkulu khona igenda ngeke ngafika kuyela ngathi uthe ucela ngizovimba ukuthi gijima uyovimba napa abantu bezoduka nalesikhathi kusanda kuphuma idate ka 23 September 20 date ka 10 hamba ngayo yona le nalesikhathi kwathi gijima uyovimba labantu and God said to me lento deception because uzo hijackwa iplane ye faith there was the plan of the devil kwazo hijack iplane ethwele amakhono not amakhono but the faith itself ukukho alithi sibe simkhona uJesu ukuthi uyabuya siyazi ukuthi uzosiyakholwa ukuthi uzobuya namanje bazathi siyakholwa uJesu ubuya but what the devil had planned kwakuthi fanele afusi into bese akade bekholwa ukuthi uJesu uyabuya bese beqaya sasi ngoba kuke wathi uzobuya abuye uphinde wathi uzobuya abuye wayesethi kimvimba wayichazana basathi ngeke ngiqale phansi wa explain ukuthi kwenzakala umuntu manje let's come back cela sibuyele emuva ke la ngize khona bazathi akekho umuntu azohlutshela siswa akekho umuntu ozohlangana noNkulunkulu ephakadeni engasindiswa uma Disemela bazamkhontele yashunyayelwa la intaba ezihlukene babuhlatshwa konke wayithinta wathi khona intaba yaseAraratha la umkhumbi kaNowe emakhona ngivumele ngimadisa ngicela ukuthepha lapha entshumeni lapha mhlawumbe ngihlephela abazali ukuba mina nginendlela ende yokulalela
mina intshumayelo yomuntu nje mayikayishumayela uma ongcwele uyashumayela nayiqede angixoxele iversion kezwakala bazama ungalala entabeni yase-Ararat bazalwane la kwamakhona umkhumbi kaLowo kukhona the glory madisi mina ngize kulezi intaba zakho ngize ile version ye glory the glory yokuma komkhumbi e-Ararat that's the glory of salvation because le yanto yokusinda ngomkhumbi owakhiwa esindabuza umtholo that's mama siwathi intaba yase-Ararat sizothi impela uNkulunkulu yasindisa yazokala bazalwane uyakwazi ukuthi phakathi kwabantu umhlaba wonke ukhona asindise indoda eyodwa nomndeni wakhe ayisindise ayinike stupid vision athi yakumkhumbi i-obedience kaNoah imenza sinde ngoba i-obedience izokusindisa njengoba ustabona and rebellious uyayihlupha wena i-obedience yamsindisa uNoah kanjalo namanje i-obedience izomsindisa umuntu entabeni yasesiyoni khona the glory of salvation ngoba lokhuyakusinda kukaNoah esindiswa umkhumbi wakhe usuhlale e-Ararat uyashumayela bazalwane ushumayela insindiso ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukusindisa umuntu in Ararat uhlala the glory of salvation wakhuluma ngentaba esibili ngizoshesha ngoba yala ngiyakhona intaba esibili kwakuyiMoriya la ulokhunja uAbraham aya khona uba uhlathwa uyithintinga lithi bazalwane intaba yaseMoriya it's a mountain of faith which carries a blessing of eternity intaba yokukholwa la kwafike kwareleaswa khona isibusiso sompilo phakade ngizolala bazalwane nikhona kodwa yingakho phela uJesu umuzwa mayisefika ezoshumayela uthi mabethi abathi wena umdala yini noAbraham uthi uAbraham uyangazi amen khona glory of faith in Moriah kukhona the glory that provokes and kukhona the faith that provokes the glory of God entabeni yasebuya kwabonakala ukukholo provoke igazi likaNkulunkulu ngoba mhla uAbraham ezonikela ngendodana yakhe ekhuphuka iobedience futhi nakhona wayiseza ezonikela ukunikela kwakhe nokulalela kwakhe nokukholwa kwakhe kwaprovoke igazi likaNkulunkulu umuzwa khulunywa ngengqamba khulunywa ngesilwane ungathini esilwane kodwa khulunywa ngegazi likaNkulunkulu uma ethi angishowe ukuthi uma nikho usubona igazi leo kuzalwa lapha eMoriya hayi bazalwane iTestament asifina alilisha iTestament elisha it's another version it's a covenant kodwa eqala ukulungiswa kudala ngezokala bazalwane Mount Moriah Matisse carries the glory of faith inakuzalwa khona isizukulwane sikaNkulunkulu inzalo angikrekhepheleke ngoba wena awujwayele iBhayibheli wasebuyisikhathi eside from Genesis emva kokulahlwa kaAdam uNkulunkulu wayengazange aphinde abe nomuntu ambiza ngaye uNkulunkulu akazange aphinde abe nenzalo ebizwa ngaye yonke lenzalo yazalwa from Genesis emva kokaAdam inzalo yenyoka okay nikhona yingakho kubalulekile ingakho yokubona ngikhona imikhuba yokukholwa esiyenzayo esizoyenza siqonde ngoba la entabeni sizofuna ukukhonza kokuqonda asifuni kuba igathering ebhiza noma sidansa sidansa siqonde yebo sidansa simeqonde nophelele amen konke kwazalwa uAdam eqala kusiwe kwakuyinzalo yenyoka indaba ukuthi inzalo yenyoka bamfaith angithi uAdam wakhohliswa inyoka bakhohliswa inyoka and then uNkulunkulu wabaqalekisa God cast them kusho ukuthi wabasusa kuye babengasesiyinzalo kaNkulunkulu from Genesis 3 baba yinzalo yenyoka ngoba babekhokhelwe inyoka bakholwa inyoka so bonke abakuzala okwakuyinzalo yenyoka
wena ucabanga ukuthi uJesu uthuka inhlamba uma ethi inzalo yeyinyoka, inzalo yamabululu. noJohane usho njalo kibazalwane, inzalo yeyinyoka, inzalo yamabululu, inzalo yeyinyoka. Walokheshile thukelani inhlamba Jesu akathuki inhlamba. Ubabiza ngeke abathi the seed ababezelwe ngabo kuyiseed yenyoka. Amen. So Abraham abazalwane, uNkulunkulu wayeseqala inzalo. Amen. Inzalo kaNkulunkulu izalwa kuIsaka. Yezwakala bazalwane, alibonge igama likaJesu. uIsaka it's an offspring kaNkulunkulu. Yayisiyaqala ke lenzalo yaHana. Yingakho ke kuthiwa thina bokukholwa siyinzalo kaAbraham. Hallelujah. Ngihlebele kancane. uAbraham intenza kuthiwa inzalo kaNkulunkulu iyophuma kuye. Ilento ethi wakholwa izwi kaNkulunkulu elangayenzi sense. Because if faith bazalwane inamandla lapho. If faith mawuzokholwa akuyenzi sense ukholwa. Uyabona makusawenza umqondo kuwa kabisibona. Ukholwa is when it doesn't make sense. Ube nento engathi ungazi umbonisa uNkulunkulu hayi lento asiyenzi manje. Hawu ukhona ino relator kulento engishoyo. Ayifiki mina iyangifika. Into nje mayithi uNkulunkulu awenze kanje ngithi ha kodwa nakanje futhi lingenzeka baba ngiyacela ungivumele siyenze kanje. Bese kuba ukuthi lento ethi ngiboshelwe into ethi your will be done oh God, not my will. Bese kuyenza kungekho into evuma kuwe intando kaNkulunkulu kodwa ngoba ifunwa uye bese uyayenza. That is what Abraham did. Mamoria ila kusala khona ithi nesithathu Mount Carmel ilapho azalwa khona ilethizwe kuhleli khona iglory kaNkulunkulu uNkulunkulu munye. Lezo bazalwane ungezwa kuthiwa there is one God, one Lord, one Spirit, one faith, one baptism, one body, one body. Leyo nto izalwe elokunjani eKhameli. Ngamhla uEliya esukuma ema wala inkazimulo into yakhe yayithi munye uNkulunkulu. Basa bathe abantu bathi munye uNkulunkulu. Mathakani nobani bayasisa wathi uElijah munye uNkulunkulu. Ezika Ashera zathi uAshera naye uNkulunkulu wathi uElijah munye uNkulunkulu. Glory to Jesus. Wathi futhi munye ukukholwa wathi one God, one faith. Leyanto oyibonenzela lapha eKhameli yayisho njalo. Kwanesiko uqhawe bomuntu efuna ukuqala. Uze uthi kulababali uthi mina Israel ngiyangibona. Seningancika nani phakathi kaNkulunkulu abanye uNkulunkulu. Uthi esondela lapha ngathi i-altar kaNkulunkulu munye. Into lapha kwakuyibheka nje munye uNkulunkulu. Ikasibula kayavela lapho ithi ngamhlanje iphela. Bebizobhala uNkulunkulu babo sebiza uNkulunkulu munye, uNkulunkulu waphakade sanibona. Waqhamuka uNkulunkulu abangakwazi ukusoma endaweni yakhe. Glory to Jesus. Ukuyilalela kahle leyo ndaba mayiphetha kwahliwa kuleyo ndaba kuphethe isilonde. Asithi uJehova uNkulunkulu uvumile ibizonke, uvuma abantu bonke. Yonke into uJehova uNkulunkulu, that's the glory of Mount Carmel. Abana nakulesinto uNkulunkulu ucinga abantu. Abangamkhumbuza intaba yaseKhameli. Thina bafethu esiregistreleke abakha. Mina sengishilo ngathi write my name in the list of the people abazodabula umhlaba kule season emvulwayo. Yokuya nento ethi munye uNkulunkulu. Yokuya nento ethi uNkulunkulu wakho uNkulunkulu. Babethi bakhona nabantu abaningi naku uNkulunkulu kano. Glory to Jesus. Glory to God. Nakulezi insuku ufuna manjalo. Bafisa bazongena eKhameli. Umbusele lenkasimu. La uhleli khona bekuthiwe nje yazi uNkulunkulu lo uNkulunkulu bafowethu. Khona izinto azenza uNkulunkulu lo muntu. Yazi sanga phasi yaphela uNkulunkulu lo muntu. Khona izinto basithi
bese kuthiwa hayi nangu uNkulunkulu. Nathi lethe ikameli. One God, munye uNkulunkulu. One faith futhi. Munye nokukholwa. They believed in their gods. Babemkholelwa uNkulunkulu ngokuthi uNkulunkulu babo obhali baze bayisika beyisikela. Uthi wena nje ayidingi ukuyisika. Le nto ayikho manje nami uNkulunkulu eyikhonela ngokwakhe. uNkulunkulu okhona ayimphathike thina mangathiwa siyorepresent sithi bheka uNkulunkulu wayinikela yena. Thina sesizulwana sithi hayi thina sidinga ukuyisika thina uNkulunkulu wayisika yena. God was slaughtered. Esiphambanweni wasikwa wahlatshwa uNkulunkulu wamethelwa. He was slaughtered. He became the lamb of sacrifice. Angabizi igazi lethu, igazi lakhe yile likhulumayo. Asidinga elinye la khuluma kakwanye kwanela kuswe namhlanje linamandla lisakhuluma. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Siyalibambezela mhlabeni lisazokhuluma nangale generation. The blood is gonna speak up. Devil is a lie. Devil is a lie. Hey, matakithi. Sisazokhuluma ngey'ngane zethu. Kukhona umuntu esiyona namhlanje othi igazi alikhulume ngengane yami. Kuthiwa likhuluma okukhulu kunelika amen. Ake likhulume. Alikhulume ngomndeni wami. Alikhulume. Let the blood speak. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Yayimaliza ukukhuluma igama kwayo. There is power in the blood of Jesus. Glory to God. Lizokhuluma nyakazo uJehova. God is gonna be moved. Uma nyakaziswa lika amena. Kangakanani. Kangakanani lika Jesu. This battle is far from being over. Ayiphetha le mpi ebasha. uJesu akakhazimulayo. Akuzuphana kanje. Asizuphana lahlazwe. Asizuphana namandleni. Sizana negazi. Lisazokhuluma. Amagama athi sekuphelile ngemandla. Lisazokhuluma igazi. Lisazokhuluma sifuna isizini yokukhuluma kwegazi. I-open the season yokukhuluma kwegazi empilweni yakho. Let the blood speak louder than anything that is speaking against you. In Jesus' name. So be it. So be it. So banjani. I see, angisho njengabaprofethi
khona into engamelana nomenzi uDengezi lungalwa nomenzi leli gazi likamenzi bafowethu likamenzi leli gazi abahleli bafowethu akusilelo umuntu leli gazi likamenzi manje uDengezi ngakwazi ukumelana nomenzi so ayikho into ezobastable for the blood awuyisho lokho nisathu uthatha nathi sibusiso uthi nje khuluma gazi ukuhamba nokuhamba legazi gazi lama liphelele emhlabathini aliyuphelele emhlabathini ikude nomenzi kodwa liyokhuluma ngomphefumulo wami nokuhlathwane ngiphangalana ngoba ngiseduze ngoba igazi lokhuluma ukosa bakhona mina ngithi this is the investment of salvation holy conan which na invest namhlanje ngisho la yokhumela wena wasakwazi la ungangena kwikhoma usothana azama ukufana ama-senses wonke lento esishona izokhuluma balani yasuku yakhuluma igazi lithi lona ngomhlaka 17 October 2025 wenza icovenant negazi wathi ngamhla namhlanje kuzofa abasani ekhaya sodelana mfowethu kwathiwa kuzofa abasani ithestiwe lento kwathiwa kuzofa abasani ekhaya kwasekuthiwa yenza njena-ke nina ningathathi manzi ningathathi mafutha kwathiwa phithani igazi emnyango wethu kwasekuthiwa phithani igazi emnyango wenu kuthiwa kwazakala kukhala e-next door bathi bayabheka waIsrayeli iy'ngane zaphithana nayiphila
lihlala lithinta umhlabathi likhoboza lehle Golgotha esiphambanweni. I-Hades abafundi iBhayibheli bathi laliseduze nendawo kaSathane. Lathi malithinta umhlabathi kwathiwa abasakwazi ukuhlala endaweni eroma. Kuthiwa kwavuleka amathuna babonakala abangcwele behambe edaladini bathi abakaze bafe ngoba kwase kuthintela igazi. Singababazela yini esiyoni sithi noma sekufile kuyavushwa abanali igazi liyehla sithi noma sakwazo kuyavushwa kwehigazi. Noma beyisho kufela bathembikazi
Haleluya. Athi ijabule enkulu yonke. Haleluya. Athi noma nayiswa kufe. Adabula ukufa abathemba igazi. Isekhona ezosindisa. Angimemezele emhlabeni. Igazi libuyiselwe umsebenzi walo namandla amasha. Inkazimulo yakhe. Alibonga igama likaJesu. Umhlaba uzobhekana nesikhathi esinzima kakhulu. Into ezayo isikhathi ongeke kusurvive umuntu. Into ezosurvive umuntu okunama-doorpost. Abhekile. Egazi. Ozosurvive noma ephakathi kwabantu. Asizukubaleka siye kwenye indawo. Sizohlala khona la. But igazi lizokhuluma. Asizukuya koqasha emgedeni. Sizohlala khona la. But ama-pandemics abasukusithini. Glory to Jesus. Sasho ngo-2019 siyabonga COVID ukuthi ufikile ukubabulala. Kodwa you're not gonna kill ngoba sibhekiwe thina. Igazi lizobona nathi. Khona manje segazini awusho njalo. Wathi ngiyakholwa manje segazini. Basenzele umsebenzi olula sadini yohlala. Sesidinga ukukholwa. Sekufanele sisho lesizwe ngiyakholwa manje igazi. Alesikhathi kwakhona ehlathisi. Athi bevele kufuna bazothi ngiyakholwa. Abakholwa yilo basalana lizobaphumela. Abakholwa yilo lizobasebenza. Abakholwa yilo abayiqotshwa. Abakholwa yilo ngebafe. Qinisile basalwana. Uma bengafana base ababa Israel bese eGibhithe kufini. Akasibo uNkulunkulu ophelele manje. Aka-exhausted kula manje aphelele. Instead usuka from power to power. Asuke from glory to glory. Malibonga igama lamandla. Makhuluma ngegazi sahlele kujuleni. Oh mangcwele fistila lami. Yini igazi likaJesu. Angisheshe. Igazi umphefumulo. Ukhona wazi lokho. Umphefumulo segazi. Umphefumulo igazi umphefumulo boneyo ulethe. Njalo. So lento yayithulwa. Isotsha likwazi. Lakungathulwa igazi nje. Lathulwa. Washuthi igazi labona ukuthi wena nje ukuthi uyaphila ushoda ngokubona. You are dead inside. Ufile ngokubona neso igazi ayicingela ukuthi yini efile lo ngoba mina ngikuphila. Lathi manje into efile lo amehla ufile lo maqondana nokubona. Naselithi igazi ngoba ngikuphila usaze wangichitha. Angimvula amehla nginokuphila. Ukuphila kwakhe kwakukubona. Yini efile empilweni yakho? Nathi igazi lidabula. Ngoba liwasho identify khona abantu abanezifo. Maybe yiyeke bazama ukuyishumayela le uyangizwa noma ngiyithatha isekujuleni okukhulayo. Ngahlangana negazi lingumphefumulo kaKristu. Liwukuphila life in Christ. Manje uma lisa ukuthi umuntu emukeliswa igazi don't lafika esotsheni. Lafike lenza something. Seyahluleka ukwenza kini. Lafike lapho ufile maqondana nokubona. Nami uma ngimemezela ngiyigazi khuluma gazi yophula umphefumulo igazi liyaqina ukuthi ufe mina ngikuphila ufe maqondana if I'm kept dead the blood will bring life. Liyakhuluma lifika likhuluma ne-cancer emzimbeni, lifika likhuluma ne-HIV emzimbeni, lifika likhuluma nokufa okusemzimbeni. Lingukuphila. Libambele kanjalo bazalwane ngoba noma uyathanda noma uthanda uzohlangana nento ezohlaselela igazi bese kungabibikho into udokotela angayenza kuyobe sekufuneka ukukhuluma igazi. Manje ungalokothi uma ukule ndawo namhlanje uwaphika amandla egazi eliphilisayo lingukuphila lona.
yona imali, ushoda amandla okusiza. Then blood. Manje ungaliphiki namhlanje. Ngoba uma ngabe uzoliphika namhlanje kuyokwenza ukuthi uma ufethwa yileyo midla wena ufe la khulume khona udokotela. Kanti usanethuba. Inkinga uwazi amandla. Ukuthi konje mase kunje ngashonaphi akhona amandla asekhazile kaJesu. Namhlanje ufike angazi ngicabanga ukuthi umongo lo wathandaza lento ngami. Mhlawumbe ufika kwabuZulu ekukholweni ufundiswa kuye ngoba kunye sengiyangibona kwakungemina ngoba kunguye first time uzodla isidlo senkosi bashonayela ukuthi uhlanganyele igazi umzimba igazi imi kwaquka umthandazo ngiyibambile lento manje if this is your body, let your body consume my body. Ngathi uma kuligazi lakho leli, let your blood take over my blood. Ukuze mina ngabe ngisaba nalo igazi lami. Kodwa kube igazi lami. If uqinisile ukuthi igazi lakho leli ngicela ukulidla ngiliphuze phansi kwaleso sapho. Ngaliphuza bazalwane. Asidle isiko. Izifo ezayisegazi lami mayigcina ngaleli gazi. Linamandla igazi likaJesu. Noma niphuza niyaphuza umthendeleko. Usaphila. Uphila ukuzosupplement uphila kwakho. Masenze leyo sidle immune boosters ama supplements. We call them sidla ama supplements. Akwazi ukusupplementa ama-vitamin ongeke uwathole kuzilezi ezinye izinto. Uhlobo oluthile lwama-calcium, uhlobo oluthile lwama-vitamins, uhlobo oluthile lwama-proteins. Into engaphansi proteins, above vitamins, engaphezulu yiyo le eyenzayo amakhonto ehlasela umzimba wakho bese iqhuba ngamandla lento yegazi. Dali la. Hayi ngalo. Kholwane igazi likaJesu. Ukhona ukuthi siyakhona. Nikholweni bazalwane okusebenzele. Nikholweni ungalokho bese kukhoneni benkosi. Kodwa udefend enye into engeke ikusize. Okwabantu kuyakhawuka. ngokaNkulunkulu ungaphakade. Into kaNkulunkulu ekwazi ukuhamba nomuntu ibanga into yomuntu engeke ihambe naye. Ingakho kunezo into ongenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. So what I've just said here bazalwane, umigazi lichithwa madisela lizobuyisela umuntu ukuphila phakade. It was reconciling man lephakade. Yezohamba bazalwane, into yokuqala le ekwazi ukuhlanganisa umuntu lephakade igazi. Angithi umuntu wakini makuthwani ngabandawonye ukuthi babuZulu ubabuZulu igazi lami owegazi lami uyabo bese kuthiwa blood is thicker than water. Ichaza ukuthi noma umthalo unxumane kodwa uZulu ukuthe ukuthi ngoba owegazi kusho ukuthi i-contact common enishare. Angaba semzimbeni wakhe ube semzimbeni wakho kodwa nishare igazi elodwa. Nayizwa nje bazalwane kanjani umuntu noNkulunkulu. Kezohamba bazalwane. For us bazalwane to make it to eternity fanele kuze kufakaze igazi. Yingakho balayi bathathu ofakazi bakhona abafundi beBhayibheli. Legazi nakufanele lize kustand lizothi nami ngiyafakaza ukuthi uwelile mdluli lo usindisile phakathi kwakhe kugijima igazi layo. Akuseyena ophilayo kodwa sekuyime ngiphila kuye. Ungezwa sithi it is no longer I that lives but Christ. Akushiwo nje ngomlomo. Utheswa igazi konke kufanele ikhulume kuye. Njengoba kuthiwa liyakhuluma likhuluma kuwe bese kuzwa ukuthi akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi. Igazi kufanele lifakaze. Two amanzi nomoya negazi abethi. 3 ofakazi. Silapha ufakazi walo igazi. Igazi lifakaza ukuthi uzele. Igazi lifakaza ukuthi uzele uNkulunkulu.
eselithi iBhayibheli konke okusele uNkulunkulu kuyaqobiswa. Hayi akuzukusho ivesi okusele uNkulunkulu kofakazi igazi lithi igazi lowuzele. uNkulunkulu kusho igazi bafowethu. Akuzukusho uDaka babagaba kuzosho igazi ifakazi. Namanzi ezafakazi nomoya asondela fakazi. Makuthiwa thithi u3 out of 3 kuthiwe ngqoqwe izwe. Izwe lingaqoqwe. Yindaba umoya bishop. Hamba sokuzoyinika wena levani. Ungenelele. Fakazi number 3 amuthi umoya. Naye fanele afakazi. Ngithi igazi efakazile. Umoya fanele afakazi. Ngikule nto ethi igazi umphefumulo. Khumbuza lo seduze kwakho sikule nto ethi igazi umphefumulo, igazi nomphefumulo, igazi umphefumulo. Asifundeni ilizwi lenkosi nizolifunda lapha kini nembuka. In the beginning uNkulunkulu edala umuntu. Lithi iBhayibheli wamenza lithi ke wayesemphefumulela. Yezwa bazalwane. Angijesu uyamphefumulela nomoya wakhe. Bese lithi ke kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Yini yamenza umphefumulo ophilayo? Moya. Yasizwa noma sithi in the beginning Holy Spirit was. Asimlandi lesezwa ngomuntu lesesprofeta. Simlanda lapha ethi uyena okufanele afika ahlala emphefumulweni wakho. Your soul must be mingled with the Spirit. Ukuze kuthiwa wena umphefumulo ophilayo. Umoya engafakazi umphefumulo ofayo. Noma sonke, noma shumayela, noma hlabelela, okusisela ukhona ufakazi okufanele afakazi ukuthi wena umphefumulo ophilayo. Kuthiwa ke eBhayibhelini bazalwane Genesis chapter 6 lo chapter 6. Kuthiwa umoya kaNkulunkulu departed from it. Waphuma kumuntu wathi angisekuhlala kumuntu kuze kube phakade. Kezukhala bazalwane. Angisekuhlala kumuntu kuze kube phakade. Wahamba umoya kaNkulunkulu ohlele emntwini. Ukuhamba kwakhe babuzitha usahlele umuntu. Yiwo lo okwenza baphile all 900 years abantu. Uyazi ukuthi nje lapha sebenze khona lapha ke wahlala khona. Unamandla ngalendlela ethi noma sehambile ayikhuluma ukuze ngibambe idana. Noma sehambile uma ungcwele uyasala umuntu ayenze inkonzo kade yenza. Ashumayele kade shumayele. Ahlabelele kade hlabelele. A prophet kade prophet. Amandla kamoya ongcwele lawo, kamoya kaNkulunkulu usentwini. Ufike uhlale bese wenza ukunikeza something, ukunikeza a gift yezo bazalwane. Bese I gift iyasebenza noma yena engasebenza. Isebenza I gift akakhuleka umuntu aphile kanti umonzo la hamba umnikazi we gift. Ana prophet atshela ukuthi uzokwenzeka ukuthi kwenzeke ngempela kade ahamba umnikazi we gift. The gift is there but umnikazi akasebenza. Umuntu waba umphefumulo ophilayo bazalwane kuphela. Ngalesikhathi uMongcwele ehleli kuye. When the Holy Spirit departed, umuntu wafa kwancephanisha izinsuku zokuphila. Niyezwa ibandla likaJesu indaba sifa namahedeni. Siphila insuku ezincane. Sifa qala kunabantu abangakholwa. Sigula kancane thina silale phansi. The spirit of life is not in us. Sikhuluma ngaye kodwa akekho kithi. Moya uphila. Ngathi uma ngihlangana naye emapassage wathi ngibize ngokuthi kuwe I am the life giving spirit. Ngizokuphila ungephila nje kamoya nokomphefumulo kodwa nasenyameni. Wathi uma lokho ucabanga ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukuphilisa spiritual ongeke akwazi ukuphilisa enyameni. Imini ngakudala
you are my image and my likeness. Ngaphefumula waphila. So umbiza umkholwa ukuthi ngingumoya ophilisayo. Oh, angibuye ngisho isizulu. Khona ogogo babula. Uma ethi is the life-giving spirit, uthi ungumoya onika ukuphila lezo bazalwane. Umuntu nefika yingakho mayifika bazalwane akafike umuntu enesibhedlela kufika amakholwa afika amthandazela agcwele umoya kaNkulunkulu afika amthandazela umuntu aphile baye emzini womuntu bafika bathandazela umuntu athole reported lo muntu uvuke waphila yingoba bagcwele amandla kaMoya oNgcwele. The spirit of life ukubo. So uma bemthandaza akusiwo nje umthandazo onamandla phitsana umuntu egcwele umoya wokuphila. Ama umuntu nesandla kanje sometimes angathandazi into baba siyathandaza athe Jesus kanti unesambu lethi gazi khuluma gazi aphinda athi wena umoya wokuphila umoya wokuphila ngezwe basalwane. So nike lo muntu uphila ushoda ngokuphila cinga kudusa kunomzimba ukhipha into ekhathasa umuntu. Hallelujah. Yingakho uNkulunkulu wasethe wathi uma khona ogulayo phakathi kwenu makabize amalungu ebandla umkhulu wayethe isibheke umoya oNgcwele. When the spirit departed angiyikhulumelele nani. When the spirit of God departed in the church. Oh, by the way, bazana ngisho ukuthi ngimla phambi kwenu as the master builder namhlanje. I have come to lay a new foundation. Uzobeka isisekelo somuntu ozohamba noNkulunkulu, isisekelo sokholo, isisekelo sensindiso, beka isisekelo, the foundation of salvation. Yiyo lesesikhuluma ngayo, the foundation of faith, isisekelo salombuso kaNkulunkulu esikhona. Kezokala basilwane. So wazi ukuthi uzobe uNkulunkulu ubeka isisekelo. Kezokala njoba sithenga material sesithengile igazi ngejabona sesithengile umoya angijabona siyathenga nje nezo sithengile ikhulunyiwe ngalo umuntu uyizwi umuntu uNkulunkulu wakudala ngezwi bonansi material edingakala ukuthi asikakhi kodwa sisathenga material siyabeka uyobona uma izokwakho kufika inhlabathi phinde kufika ichurch bonakala lithula abathi phinde kufika imoto ibeka ama blocks kuyabonakala lezi zinto lokho ithi ukuthi khona ezokwakhiwa. Manje unfortunately church singabantu abangekhelo sisekelweni right. Sibe neshwa lokuba igeneration ezalwe abantu abakwazi ukubeka izisekelo eziyizo sebafa. Uyaye to bishop there is no sishoda ngabantu berecipe kezokala bazalwane kuphela isikwa kodwa irecipe akekho yazi ukuthi yabhakwa kanjani. Kodwa uNkulunkulu egcwele umusa bazalwane ubuyile ukuzobeka isisekelo esisha. This is something that is going to keep equal. Lento ekhulunywa izogcina umuntu kezokala. Lento ekhulunywa izokwenza ukuthi noma engathi useyayethe ekholweni avusele there's a revival. Kezokala basalwane. Ezokwenza ukuthi umoya wakho uvuselele. Ayikho into ebuhlungu engiyibonile emhlabeni njengama revivalist without the spirit of revival. Webona le double zalo ngikhale ngithi ngibona ama revivalist labantu abenza imvuselelo namhlanje sila sasa silapha siyakuphi Goli Thekwini Maritzburg dan Newcastle abusy ama revivalist but without the spirit of revival. Bona ukuthi lapha abadlile khona kuba khona into emnandi kodwa mbeka abantu abazabele umvuselelo uthi content akele kulo muntu sifice nje simshiye enye into. Umuntu okwazi ukwenza leyo nto umuntu one spirit of revival. Uyabo uma ne spirit of revival noma kuthiwa akwazi ukukhuluma akasilipha but the spirit has the work. Umoya yiwo sebenzayo yiwona okhulumayo. Yezwakala bazalwane ngikangathi mangitshela abazali lapha ngithi na kusazophuma ithi ya gas ngoba imvuselelo yiningi ngithi kuzophuma ithi ya gas ibe ngayo ushama ngaba bullet ibe ngayo uzobona izosakaza yonke lento ekhona okuzoya angacabanga ukuthi negative kanti thina sasisekelo siyabona
lento lezoqhubithe uzobona nje manje uzovuka ipandemic manje lapha abathi uJesu uyaphilisa. They will check us standing in this pulpit. Ningawuthatha uchance basabana abantu kodokotela. Usho ama-antichrist because lokhu nifuna uTrump. Nithi ama-antichrist uzophikwa yini? And antichrist spirit is a spirit esithi namhlanje uJesu uyakwazi ukwenza kusasa sithi uJesu akwazi you are an antichrist. Angithi ngizokhulumela uNkulunkulu ngisho kuthiwa isono liyo. Zobuya angifuna ukubuyela kuye leyothi baba siyabo ngasikhonze kahle ibe nesono. Umuntu okwazi ukuma la on the same pulpit athi uJesu ukwazi ukwenza konke. Abuye kusasa uvuka iCovid. Mina ngiyambonga uNkulunkulu, yazi ngiyambonga uNkulunkulu mina zonke. Ayi mina ngishumayela into mamusha bese ngiyalinda nami izwi lami nje uNkulunkulu ngime kanje. Ngilinde prove me wrong baba noma uprove right. The COVID ngathi sengishumayelile 2019 ngathi ukuthi contains ipandemic whatever ayikhuluma ngo2020 maqala unyaka yaqhuma iCovid yathi mayikhuluma abafundisi bapheshe ukuthi amagama abantu usuyaboshwa manje ngokushiya kodwa uzosho manje akusakani nje ulisho abafundisi naphesheya kweyilwandle bakumathi bahamba bawuthandaza. There is a pastor othumile uyalento ethi uye kuNkulunkulu nawathandaza wathi uNkulunkulu hayi abantu bangayithatha ivaccine. Koshwa uJehova ucabanga yahlala. This is the kingdom. It's got its own king. Uyazi ukulomfundisha manje usejele. Jehova umhlanganyeli yahlanganyela nabantu. Koshwa khona abantu abasayimeni namhlanje ethi abantu bakhishwa ngokuzo bahlanganyelwe uyabona uke wahlanganyelwa uNkulunkulu akekho ngakulamulela. Ngeke usajele wathi uinvestigatiwe wathathwa wathi udla imali money laundering waboshwa babe nama private jet madisi. Angithi ngoba bafuna ukugcina abantu ukuze abantu baqhubeke babathenge nama private jet. Yingakho bethu abathatha ivaccine ubese bengakhuluma iqiniso abantu bazobashiya. Akumayelana noNkulunkulu mayelana nale ukuthi uyabona mangathi bangayithathi. Wenza iphutha kwasho ukuthi lento ethi ungaliphathi ngenza igama likaJehova uNkulunkulu wakho ikhona. Ungacabanga ukuthi ufika kaJesu kwakuthi asenze anyhow. Kwakuthi kunomusa umuntu ongaphakamisa isandla kulamlele. Kodwa akusho ukuthi uNkulunkulu uthini wamqambela amanga wathi uNkulunkulu uthi abantu abathatha ivaccine bavaccine abantu usajele akana private jet akana mali uyibhantinti ngoba khona abantu abasazobhantinta manje awusosala nje simshumayo ungathi futhi uNkulunkulu ngabaqoqa babe kaningi naye babhantintisi uyazi into angithi sifuna ukushumayela bengekho ngoba mase sishumayela bona bapreacher negative masibakhombile indlela right asibalekele ukuthi of igama likaJehova lingumbhosho onamandla bona bathi hayi ingayile niyele thithi kukhona umendo nendlela yokungcwele. Glory to Jesus to abahamba ngayo bayikweduka thwana babeyizula babeyizinkukuthi thwana ingwana ehahayo igonyama asimbadla kule ndlela masibakhomba the highway bona babakhombela indlela. Manje umthandazo wami wodwa abahambi bayobhandila bayobaningi khona sizoshumayela. Manje sowathi umfundisi usho ufuna ukubavulela ijele uthi ufuna ukubakidnap ufuna ukuthatha itrap ayokidnap abafundisi uzozibala nje umfundisi udukile amthathe etrap nomfaka endlini yami uyahamba athi yabona ukuthi abona ukuthi ngiyafa manje athi yini into aduyisho la athi uzohlala la uzuphenduka uzungakwazi ukubhekisa abantu athi ngizokugcina la khona abantu bakaNkulunkulu bezobe bekhona lapha phandle wena uhleli la. It's a spirit of antichrist bazalwane ukumshumayela uChrist ekwazi ukukhupha ibrayibheke nomusa nemoto nomsebenzi engakwazi ukuphulukisa. Siphila ngemviko nje kusibona nje ngoba sibona singabashi yabona nje ngiyazo nje lesitana singana against that for 3 hours angikhosheli angikhathali ngize ngibuka amehla banjani kusamsekhathela uThelefana yaphila I'm full of life.
I'm full of life. Imfimbo kaJesu yangiphilisa. Phila sangaphila ndala. The spirit of the Lord is upon me. Moya kaNkulunkulu wezulu phila ngiyaphila ngisazophila. Ubana mangcimeza kanje. Ngashukela sayikhathela. BP ngashukela sayifuni akula. Uyabona ngithula amanzi 3 hours ngilongumi. Angomele ngisho amanzi. Phakathi kwami uyangoboza. Angikholwa nje ngokusho kumbali. Ngimlande ngihamba kulo highway wethu. Ngiyazi ngihamba kuwo kuthiwa ingane efakazi ukudla. Kodwa ikhetha ngeke ikhuphuke la ngoba isilwane sikhafela iphila kwami. TB ngeke ikhuphukele la ngoba isilwane sikhafela iphila kwami. Ngonyama efuna ukungiginga tuberculosis ngeke ikhuphukele la indlela enkulu. Manje singahamba ibakithi sofaka abantu kule ndlela. Ngoba sasihlupheka kangaka nje sizokola kangaka sesithandaze lo shukele bandle ngoba sabakhipha endleleni abantu bakaNkulunkulu. Hambani lokuyisela abantu bakaNkulunkulu endleleni. Uma nibafaka indlela izobaphilisa. Manje bona mfethu sibahamba nekhopha sethu weTB banjwe yini sangithandaza ngakhathalo HIV mayifika usho wena angiyazi. Sibabambe ngezikhopha zethu. Asibagcinele Christ sibone uzolenza. Asibabuyisele endleleni. Hawuyikhona le ndlela lapho. Awufundiswa shabanapa. Ekugela baba sazi noma sebashintsha la. Igazi laphelelwa ngamandla. Umoya waphelelwa ngamandla. Amadoda amadala bazali ahambe phambi nje shumali ivakeni. Ayekutshela ukuthi uma umuntu kaNkulunkulu ukwazi ukushendela ebhentshini kadokotela. And call yourself a man of God and a woman of God. Ushendele namahedeni. Babeshumayela leli lisho njalo. Ngisho namadoda ahambe phambi kwethu la adlulile. Ayesho. Athi nje mawusuyikhona kwamanje nokuthi usubomfundisa hayi ngokuthi umfundisi. Manje ungena kule ndlela wawutshelwa ukuthi ukushendela emabhentshini nomo. Awukwazi ukuba nenkasulo engaka yoshendela emabhentshini namahedeni. Zwanini nanjungezwa ngizobe ngisebenza right la. Zwanini nanjungezwa ni. Lalela phela la uJoel la. Uyaki. Nithi asibambeni bazalwane nakho amaphilisi wabambe nje. Bese uyakhuleka. Ukhuleke uJesu uzobe siyakuhlangabeza. uJesu akakwazi ukuzenzela. Ucele philisi usizo. uJesu. uJesu ucela usizo. Lephilisi. uJesu. Kristu. Usacela usizo. Lephilisi. Asabe niseMoria. Sola tukhona. Sibuyeleni khona bafowethu. Sheshe sahlula. Noma bahambe phakathi abashumezele izinkathi abasali Moria. Abasali Moria asabe Moria. Sola the glory. YaseMoria. The glory of faith itholakala eMoria. La uthi khonde ndini phakathi komuntu. Usho wena khetha uvela kubani baba kubani wozakhe. Ayihlala nehlukane phakathi kwami noNkulunkulu wami. Impi phakathi koNkulunkulu. Bese uyishiye. Sibamemeza kanjalo basekufethini sima noNkulunkulu ezweni. Sithi uJesu nobani angeke kusale uJesu. Amen. Umuntu umbe aliyazi alithandi lelithi kiss. Mangavutha manje uzobona sothi vuthu. Okusiza ngani? Ngoba masiphuma nje la ukhona unindwe yinto. There is going to be a pandemic anyway, bazalwane. Izifo ziyeza ngangishilo. I think ngangise full gospel in 2021. Abatshela bazongihamba kanje ePulpit ngathi ngibona umbhobho wesibhalo. Obheke ngakumhlaba abantu. Ngathi ke lo mbhobho wesibhalo kuzophuma ibullet la. Ngathi this bullet is a biological weapon. Ize umuntu izohlasa izodubula uhumanity. Yile sikhathi kade kuzofika iCovid. Ngathi
it's a biological weapon. Yesu bazalwane. Ngabuya ngelilanga ngathi lo wesibili umbhobho uma ngihamba ngiyocina ngibuya ngento ethi it's a natural bullet. Yesu bazalwane. I-bullet i-nature isola nomuntu. After that kwaqhuma izikhukhula kwazwelakala emhlabeni wonke. Ama-earthquakes aqala amanifesta njengoba samanifesta namhlanje. Kodwa uNkulunkulu esasimphambi kwakhe ngalesa sikhathi wasinikeza i-shield of faith. Wathi uzoza kodwa nafika ngoqobo. Take up your shield uvike. Noma yilokhu uvika namhlanje. Thatha nakho ukholwa uhambe nakho. You need the faith to survive. Umuntu ongafiki angikhuluma uzohlangana namaphakathi yabona izinto esiyikhethisayo yabantu kungizwa lokho ngikhelisa babusulu babumama ngikhelisa izinto eziphakathi komuntu nephakathi because lezi zinto engikhuluma ziphakathi komuntu nephakathi yingakho bazalana umuntu esefa abeselukezukuza kezokana bazalwana ashonele angazazi manje ukuthi konje kwenzakalani abe nezinto eziningi ngoba iphakade linezinto eziningi unezinto eziningi ezimphambi kwakhe nalento yakuyo iphakade fanele nje qasha ukusuka ngenxa izinto uyisuse ngesikhathi wayikhithiza manje egcine na unayo into eziningi okufanele isuswe lapha kuwe ngoba uzisuse ngesikhathi entabeni yasesonto semhlanganweni wephakade iphakade lizohlangana nephakade alibonge igama likaJesu nikhona bazalwane nikhona angisizeke ofika namhlanje hamba namhlanje mhlawumbe sezawujika mhlawumbe uzomjikela umuntu mhlawumbe uzomjikela umuntu umhlaba uzolwa nomuntu abazosurvive abantu abanephakade phakathi kwabo iphakade ngalikhulula iphakade liyamukela. In Pietermaritzburg we had a prayer for uNkulunkulu sayenza sasithi ke ngicabanga ukuthi ngiqale ngilayidani ku 4 days revival kade singa lapha a fire of God uma ngabe kushuka ukuthi uNkulunkulu kimi umonto lebuzo ukuthi asincengeni iphakade sasasiyonke iphakade liyamvuselela liyancela iphakade bazalwane ukuze nje alihlale imali liyacelwa nezinto engitshela ukuthi iphakade lihlale ekholweni awusoze wakhuluma ngephakade ungakhulumanga ngokholo likhona bazalwane soze wakhuluma ngephakade ungakhulumile ngokholo into ekufaka ephakadeni ukukholo into ekulandela iphakade lize kuwe ukukholo faith niyezwa bazalwane akusikwenza yonke le imisebenzi no it's the faith ekwazi ukuqualify ukuthi ungene ephakadeni sakuncela ukukhola eMaritzburg uNkulunkulu wayiqhubeka ivuselelo sase siya enlista sabhala amagama ethu ephakadeni amen sacela ukuvala thandaza ngoba siyabuya ngeke bazalwane sikwazi ukukhuluma ngento esingayazi simceleni spirit of revelation moya wokwambulela moya wesambulo yazokala bazalwane cela ukwambula ngimlapha ukuthi iphakade lesincinga yiliphi mkhulu ngivumelene nixoxele uNkulunkulu ememeza uAdam ensimini yase-Eden ethi uphi na hayi ukuthi wayengambona ngesishumayele kulo level wayembona kwakungenkulunkulu nje futhi wayengabuza uAdam nje bishop into eyenzekile kuAdam uAdam wadube ephakade yiphakade lelalimbiza ukuthi elalimbuza ukuthi ukuphi na besinawe ephakadeni ubuyiphakade ubunephakade uma edla eqizwe uAdam wawe ephakadeni njengoba uNkulunkulu emmemeza yiphakade lelithi Adam kuphi na uthi uAdam izwi lawo ukhuluma ethi ngase ngiyaqasha
sihlezi sizombalekela uNkulunkulu. Adam was not lost, but eternity in Adam was lost. Amphinde futhi uAdam wayengalahlekile, wayekhona. Yingakho babesaxoxa. But kwatholakala ukuthi ulahleke ephakade uduke njengoba emcini uNkulunkulu yiphakade leliyamcela ukuthi Adam, where are you? Iphakade lithi wena wasephakade ukuphi? Namcela iphakade langamthola ephakade kwabiza ukuthi izokhuluma naye sewumuntu outside eternity. Yezokana bazalwa, le foundation engibekela yona namhlanje lesisambulo izokwenza understand ukuthi why Jesus came. uJesu wayezokwenza eladuwela la kuGenesis chapter 3. Kwangazi uzohlanza abantu nje, wayengazile ukuzobuyisela iqhubu, kodwa kwabisa ukuthi usuke iphakade lizoqina iphakade. Wena usuzwa sekuthiwa wenza ngokwakhe ezoqina ngokwakhe, usuke phakade nje wayekhona eqaleni eNkulunkulu. eNkulunkulu lithi wenza ngokwakhe, iphakade lizoqina ngokwalo. Kulokho kubhubhayo okunayo iphakade lezaboqina iphakade. Mawukhuluma ngoJesu ukhuluma ngephakade lizoqina iphakade. Kokufileyo, kokubhubhayo, kokunayo lithi sibheka abantu bayabuna njengotshani, bayavuthuluka njengebhaka, kodwa ukuzwa kaJesu was the fulfillment of the scripture. Athi nanaza Isaya uthi noma bebuna bevuthuluka, bhekani nawe uNkulunkulu wayedala iphakade lizoqina umuntu. Ngoba kufanele ube naso isizathu uJesu wayezokwenzani. Why Jesus? Wayengajulelwanga ingelosi, wakuzogcina iphakade. Adam was lost in eternity, ekhona ensimini yase-Eden, wayelahleke ephakadeni. uJesu njengoba umbona uzogcina iphakade. Why-ke uNkulunkulu ethanda ukukhuza bazalwane? Musani ukushumayela izinto ezimenza umuntu angagcinwa atholwe ephakadeni. Ishumayela into egcina umuntu esontweni kodwa engekho ephakadeni. Ishumayela into egcina umuntu lapha kwabantu athole igama lokuthi uyakholwa, kanti iphakade lithi Adam uphila. Ngoba noma angasho faith athi ukhona, mama udla ingakubona uyakholwa uyibambile intombazana. Noma ngasho mina iphakade fanele lithi ukhona uma udla. Ungathi lithi ukhona iphakade lithi uphila. Manje namhlanje silomhlangano iphakade lizogcina iphakade. Ukuba iphakade lihlangane nephakade bese iphakade libuyela lonke, selibuyela ephakadeni. Ungezwa khulunywa ngereptile, khulunywa ngephakade, lilanda iphakade bese iphakade lihamba nephakade liye ephakadeni. Asithandaze. Ukhona yini ephakadeni? Khona yini ephakadeni? Yiyo lento eyenza babusulu umuntu eselahlelwe ephakade wayimbethe inkazimulo. Eternal glory. Ngawuthi ngibande eternal glory. Umoya owaphefumula uNkulunkulu umuntu wani uthathe nayo imithelo yokwa. It was an eternal spirit. Umoya waphakade nezo bazalwane. Ngalesikhathi emphefumulele suku meba umphefumulo wayenomoya waphakade, spirit of eternity, eternal spirit. Two bazalwane, into eyenza angadingi kwembatha lokugqoka, wayembethe inkazimulo nezo bazalwane. Wayembethe benenani elikhulu kabi engathumanga ngesandla saphansi. Yezokana iglory ayithuphelele akashoti. Hallelujah. So wambathi the eternal glory was in an eternal being. The eternal being had an eternal spirit. Ukuze umuntu abe wophila phakade fanele kuye kuphila umoya waphakade. Bese umoya waphakade uwe then nawe wophila phakade. Ngaphandle komoya waphakade awukwazi ukuphila phakade. Yingakho uNkulunkulu aqala bakuhlatshwa wayesemthungela umuntu. Uyamuzwa umuntu naye eselahlekelwe iphakade. The eternal glory eyigamenti waqala wafuna amahlamvu wayihlanganisela ubona ukuthi angambatha nemvelo obekuthiwa yimkhonza ephakadeni. Kwathiwa uyena owathwala imembatha wambatha amahlamvu
akuthungela isiphuku selokhu umuntu ahamba ngenkazumulo yesiphuku kuze kube namhlanje until kuze kufike uKristu. Ingakho kwakuswelekile bafundisi ukuthi bamhlubule ingubo yesiphuku njengoba bemkhumula esiphambanweni bamkhumulela ukuthi abe njengo-Adam naked akhumule le ngubo uzambathe phakathi. Simelele akuswelekile ukuthi ahluthuke ngoba madoda bazalwane kulolu uhambo kukhona izinto ezingasihlubula sisikhumule, khona izimo ezimayifika zikuhlubule zikhumule uhambe enqunu, khona abantu abathi uma bekubheka bakhulume ngawe bakuhlubule bakwenza uhambe enqunu, khona iy'nkinga nama-deep ends esithi uma singene kuwo siphume ingumisalile alibonga igama likaJesu. Kodwa siyabonga ukuthi uma yenze njalo iprovoka the glory of God ngoba ngalesikhathi kufanele ibe ize phambi kwabantu asibuliye ngembozi. Yazwakala bazalwane, asibike ngoba si-right, asibike ngoba kunjani, asibike ngoba izimo yivumelana nathi kuningi okusinyakazisa, but the spirit of eternity keeps us going. Umoya waphakade iwona osenza siqhubeke, siqhutshwa umoya, siqhubeka ngenxa lomoya. Sometimes ungazizwa ukhathele khona, some of us bakhathele babeka phansi, kodwa kungenxa leso sizathu ukuthi umoya we need the spirit of eternity. Akekho bazalwane umuntu ozoyongena ephakadeni engenawo umoya. Kulolu uhambo lelibanga selisezohamba ngomoya, umoya waphakade ozokusiza niyezwa bazalwane, ozokuphusha ukududulela kule phakade. Amen. Iwona ozokwenza usurvive la kungasurvive umuntu khona, iwona ozokwenza uphile la abanye befa khona, iwona ozokwenza ukuthi ekuthuleni kweyinkinga abanye befa bebulawa yinto efana neyakho wena ungafi ngenxa yokuthi umoya obuwe umoya waphakade. Iphakade ahlangane nephakade ukuze kulunge konke. Siyathandaza ebusuku wahlutshula uJesu ke angithi abantu esiphambanweni sibesakhuluma ngegazi ikhona nengubo uthi uJesu makufanele afe ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Leyanto ekhipha lapha babamshazi uma ethatha umoya yobeka bayingabeki nje umphefumulo but wayibeka the spirit of eternity. Uyazi ukuthi nje nithi bakuhlathwayo boba baba ngithi mina uyazi ukuthi uJesu ngabusalela namhlanje esiphambanweni ukube kuthiwa akashongo ukuthi ubeke umoya wakhe ezandleni zikaNkulunkulu because umoya wawubuye ongasumoya ofayo. Ingakho ethi ukuphila kwami ngikubeka phansi ngokuthanda kwami. Babe umlengisa namhlanje ngabusalela ubobuza uJohane bamginqa bamenza bonke bethi akafe, washo ukuthi umoya kaNkulunkulu waphakade iphakade alifi. Kwazi ukuthi nawe uyayibekela ukuphila kwakhe phansi wabhala u-amen wakhe oseyayihambela. uJesu ngabusalela namhlanje ithini ke lento? Ithi akhona amandla aphilisayo asegameni likaJesu. Naxoxa indaba ethi umoya wephakade ukuwe ayikho into engakubulala. Uvuma wena uyinika amandla ukuthi hayi ngiyakhona ukuthi uyabulala, but if I don't believe you kill, you will not kill me. Awubulali ngoba sephakadeni bazalwane lokudala kuzofuna humanity. Nina you are the divine beings, thou shalt not die. Ngoba umoya ukina ufi. Niyezwa bazalwane, ingakhethi uJesu nomefa kodwa ngophila ngoba kufuneka kuphuma abantu labazofunda iBhayibheli manje beliqona sizama ukubhalela iBhayibheli elisheshayo ilula yabo enganokulijikisana nalelithi nje kwaba kanje kwasekuba kanje kwaba kanje kwalahleka iphakade kwalahlekelana amaphakade. Namhlanje kule mvuselelo ngoba kule conference kuzohlala iphakade lephakade ladlulela nakudala. Two old friends from eternity are here to meet each other. Ngiyacela Bishop uzongithandazela ungigoqelele lento hlangana nephakade lakho lincenge iphakade uNkulunkulu. Without eternity you are not going to survive. Iphakade akusinto esingakunika yona njengale ndwayo. Umoya kaNkulunkulu uza kuwe ufike umbize ngegama lesibazalwane uthi you are the spirit of moya waphakade, moya kaNkulunkulu waphakade. Hlala kimi woza uhlale kimi nami ngihlale kuwe.
ukuze lokho engiyibiza ngalo ngibe yikho ufakazelo nguwe. Amen. Then when the spirit is in you, that is how you become an eternal being. Uba umuntu waphakama. Emlilweni kwasho ukuthi yabona lento engishoyo yilento eyayiku wewe lento ilento elapha koDaniel begcwele iphakade. ODaniel babegcwele iphakade bangene phakathi kwengonyama kwasho ukuthi iphakade adliwe. Ingonyama zahlangana ephakadeni wahlangana iphakade emphakathini wengonyama. Ingonyama makuhlangana iphakade eternity meets emphakathini wengonyama badise iphakade leli lahlangana. Ingonyama ithi ephakadeni wena uNkulunkulu wami angikwazi ukudla. Mama sihlangana ephakadeni wena muntu uNkulunkulu kimi. WawuNkulunkulu kimi mina ngumuhlu umuntu ephakadeni. Mina ngihlutshana mina ephakadeni. Mina ngumuhlu umuntu. Leso sitho siyokwenzeka kubantu abahlangene nephakade. Bese izinto siyakhumbula sikwazi ngoba iphakade lemithi ngiyayilapha emphakathini wengonyama. Iphakade leyanto ingonyama yakhumbula makudela uDaniel yathi mina ngumuhlu umuntu mina ngihla utshani bakhona lo iphakade le adliwe iphakade. Mina ngumuhlu umuntu emaphakadeni mina ngihlutshana. Kodwa makudela laba babengenalo iphakade abantu babephoswa ingonyama yathi hayi mina ngiyamuhlu. Let's go to eternity. Let's go back to eternity. Asibuyele ephakadeni bafowethu. Sonke izinkinga esibhekene nazo zidinga element yephakade. Akufanele iphakade phakathi kwethu. Izinto sizosibona. Siphezulu izandla zethu sonke sesiyathandaza. Ngakakekho umuntu ongagubula okwaprofethi. Sisho leyo nto siyibemezela kulo mhlaba uNkulunkulu akhulume kuwona namhlanje. Ngakakekho umuntu ongagubula okwaprofethi. Sizothi God connect us with our destinies, connect us with our eternity. Hlanganisa inkosi nephakade lethu. It is dangerous to live in this life ungaxhume ndawo kwengozi ukuphila kulempilo ungaxhume ndawo. Manje njengoba sizolula izandla zethu nje silulela ephakadeni ukuthi inkosi sixhumanise nephakade lethu. Ukuze nala sihluleka khona thina iphakade lisidonse. Nala thina sesifuna ukuhlala phansi iphakade lisidonse. We are here bazalwane to patch a destination ku GPS. Sizothi sisuka la siya ephakadeni. Manje basingakafika ephakadeni iphakade lo lokulisidonsa ukuthi awukwazi ukufa simele ukufika emelitha. Ngakho-ke kumuntu ongagubula okwaprofethi. Connect me to my destiny, oh God. Align me with my destiny. Linamandla izwi lakho Nkosi. Liphilile liphelele linamandla ukwenza futhi lokho okuthumele kona. Uthezwi lakho lifana nemvula eyehla ezulwini engabuyele emumva ingawenzanga umsebenzi eluthunyelwe. Liyehla bese liyawumathisa umhlabathi liyadala liyasekela liyamisa liveze okungekho kube khona. Ungeke Nkosi ulikhuluma izwi lakho ungekho namhlanje ukuzolenza ulifeza. Uthezwi lakho uyalinda ukuba ulifeze. Yithi labo Nkosi simemeze ephakadeni. Yithi labo Nkosi simemeze uNkulunkulu waphakade. Yithi labo Nkosi simemeza ephakadeni. Mawuzwe Nkosi amazwi ethu. Mawuzwe Nkosi inhlanganiso yakho. Laba bangabasephakadeni. Laba bavela kuwe. Laba bayophela kuwe. Asiwuwa. Asiwuhluleka. Asiwuphela ngamazwi abantu. Yithi labo Nkosi
Kondanisa uNkulunkulu wenkosi unokondanisa. Sizakwena obizo lwethu. Abanye bethu we have lost direction. Sizothi Nkosi phinde ukukondanisa namhlanje. uNkulunkulu esahlangana naye ekuqaleni kohambo lwethu. Phinde uyiveze nakulesikhathi. Inkanyezi sayilandela sisuka kwela seMpumalanga. Mayiphinde ibonakale and give us direction of our callings. We believe that as we are praying in this place, destinies are being aligned. Destinies are being aligned. Destinies are being aligned. Yonke into ithatha inkoda yayo, yonke into imuyele endaweni yayo. NjengoHezekiya esigodini samathambo omileyo, ayehlakazekile engenakuphinda. Lithi izwi lakho ayomile kakhulu. Izwi lakho lithi wathi profeta, wathi mathambo hlanganana. Kalokhu siyamemezela empilweni yawonke umuntu okhona kule ndawo ukuthi amathambo mawahlangane. Amathambo mawahlangane. Okwalahleka makubuyiswe. Okwafa makuvuswe. Let the blood of Jesus speak in this place. Igazi likaJesu malikhulume. Likhulume umsebenzi opheleleyo. We thank you, Jesus. When we call uNkulunkulu kulendlu, ngicela sonke sithi I believe. Shout it like you mean it. I believe. Ngiyakholwa. Ngiyakholwa. Shela uNkulunkulu izandla. Glory to Jesus. Glory to Jesus.